ngoba nina ndifuna ukubukela ngezithombe. Hey ngicela nithule. Niyabona la? Ise 106 Waterloo. Akhona amamitha amanzi anqanyuliwe because ngoba kufanele kuba amathenda ama-truck azofakela amanzi. Ngikhuluma nani nje nanezigebengu ndini. Uyabona la? Ise Vryheid Shepherdson. Abantu babekhala bevale umgwaqo bekhalela amanzi. Instead ukuthi aye umeya bayolalela ikhalo zabantu bathumela amaphoyisa badubula abantu. Ngiyangizwa uthi ngithini? La ise Ward 59 Endwedwe che bafaka i-water pump, bafaka nama-content kube bethembisa abantu lezigebengu lezi bethi bazobafakela amanzi 5 years okasithi lo nyaka abakaze babuyela abantu balamanzi abanawo. Sengithuleke ngena emxholeni ke manje. Okwesibili okubuhlungu kunakho konke, amanzi ayimpilo. Lento yama-waterkan iyona eyinkinga kakhulu ngoba amanzi hayi ngoba engekho, amanzi akhona ayanqanyulwa ngoba kwenzelwani kungene lama-truck. Kuyimanje kunama-truck lapha amasha ceke. Lo 26 billion enikhuluma ngawo namanikinika ngaphandle bajabule bafile bazohamba bayothenga ini amanzi lana eMbasha amanzi awekho, eNgamanga amanzi awekho, Giyani amanzi awekho. Why ngempela izwe lonke libe nenkinga efanayo? Aliboni ngani ukuthi lento into yamabomu ngenxa yethenda? Thina sifika la eParliament ngo-2024 safika nepolicy ethi lento yamathenda ayiphele ngoba iwona kanye ayenza ukuthi abantu bangayitholi idingo zabo ngoba kucaba abantu abayifew bese kuthi ekugcineni kusafarisha abantu. Lento ibuhlungu and minister ngiphinde ngiphatheke kabuhlungu ngoba mawuminister ungena kwi-department ekade nomunye umuntu akube kusashiya ukuthi lowo nangathi why umuntu manje ayenze ubugebengu kwi-position yakwi-department yakhe engalandwa abuye azojeziswa. So boshwa nini laba bantu okuyibona abantu abaxhaphaza izimali zabantu na? And lento ingiphatha kambi ngoba sigcina la sesidlala abantu la nababantu kuneyingane egulayo lana eyimililo ndingane ziyadlala ayinendaba ukuthi indle manje singazokhothisana lana. Mina nginyanyisa indaba yenu ngize ngifisa ukuthi aphathe induku nje vele ishaye nonke. Ngicela ningabanaki labantu abaye emphakathini ababambi ngisho ingcingo laba. Lalelani-ke emakhaya kunento ebuhlungu eyenzekalayo. Yingakho ngeke ngithi kwi-portfolio committee lento okuhlala la lo debate into engathi shu asambeni siyobona emakhaya. Ngikutshela ukuthi ngeke nikholwe uthi uma uhamba emgwaqweni ubone imigqomo imiphongolo ihleli kanje ilinde itruck ezofika ebusuku ithela amanzi. Kwamaphumulo emthandeni bengikhona